Siyakujabulela thina samaphoyisa ukuthi lolu suku okuhlangenwe ngalo namhlanje lomakhosi nalolu hlelo lenziwe uPrima weProvince luzolekelela ukusebenza kwamaphoyisa eProvince. Njengoba sazi ukuthi umthethosisekelo wase-South Africa onikeza umsebenzi wamaphoyisa ukuthi amaphoyisa afuna abhekane nobugebengu, aphenye amacala, avikele umphakathi. Kodwa ezithola sesikwenza kakhulukazi amaphoyisa ema-police station ilokho ongabhalwanga kahle kahle emabhukwini amakhulu afana ngabe siyakwenza samaphoyisa, njengokuthi sihambe sigxiviza amaphepha, itifiketi zabantu. Uhulumeni unikeze imvume, wanikeza umsebenzi ungqongqoshe ophethe ezomthetho, Minister of Justice, ukuthi asha umthetho akhiphe iy'ncwadi ezogunyaza uhlobo oluthile lwabantu ukuthi likwazi ukwenza lo msebenzi wokugxiviza iy'temu. Sebebaningi-ke abakhona kulelo hlelo ukuthi bagxivize iy'temu njengamakhansela kahulumeni anelungelo lokwenza lokho nabo. Lokhu-ke okusha kwamakhosi okwenziwa uhulumeni waseProvince okuzosiza kakhulu ngoba ikakhulukazi abantu abaningi abaqhamuka endaweni zasemakhaya bahleli endaweni ezikude nama-police station, yibona ikakhulukazi abakhathala kakhulu ukuthi bathole usizo olufana nalokho. Kuyasijabulisa-ke thina amaphoyisa ngoba umphakathi usuzokwazi ukuthi usizakale, kanye namaphoyisa ngeke salokhu egcwale kakhulu ema-police station eba nomsebenzi ukuthi asizane nomphakathi ukugxiviza iy'temu, kodwa sizokwazi ukuthi abhekane nomsebenzi lo oqashelwe wona ukuthi alwisane nobugebengu. Siyabonga kakhulu.